Isabalale nazo zonke izinkundla zokuxhumana Ingoma Kazwelonke izobe iseThekwini mhla zintathu Ngo-Nhlangulana. Lo mkhosi wengoma ulindeleke ukuthi uhanjelwe nayisilo uMisuzulu Kazwelithini kanye namakhosi ehlukene. Inkosi Thando Yas'Emazimela wesizwe saseMazimeleni ingenye yamakhosi azohambela Ingoma Kazwelonke. Ingoma yenye indlela esetshenziswayo ukuhlanganisa insizwa nokukhanda isizwe embutheni kaZulu. Ingakho thina singamakhosi sikwase kakhulu ukuba khona Ingoma Kazwelonke ngoba yenziwa kahle yenza umsebenzi ofana owenziwa yithina njengamakhosi akwaZulu. Amakhosi azoba khona amakhosi anjengenkosi uMathaba yaseMagcambini yaziwa kakhulu njengenkosi ethanda isintu nesiZulu. Usihlalo wendlu yobukhosi KwaZulu Natal uzobe khona inkosi uShinga, inkosi uSithole usekela sihlalo wendlu uzobe khona, inkosi yakwaZubani izobe ikhona, inkosi yakwaMchunu eMsinga. Amakhosi maningi nje ngawabala kuthona ilanga, kodwa ngeshwa angeke kwazi ukuba khona wonke uqambe njengoba indawo yethu ingasuke besingakwazi ukuhleleka kahle nokuthi amakhosi wafaka konke. Amakhosi amaningi aqhamuka empangeni akhona, osaliwe bayaziwa usempangeni, uGadla useshowe uyaziwa, uPhushampazi maningi nje amakhosi umuntu angawabala azobe ingxenye yalowa mcimbi.